Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyichiyane. Kubukeke sengazi ukuthi ke kuyanda ukukhathazeka kumalungu kalapha kule committee ekhona. Kune committee ke nokho kuyiyona yona ke ephenya ke ngokunkulumo ke zakhulunywa nguGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi ebizwa ngead hoc. Le committee ke namhlanje bize kuFani Masemula njengominister kwamaphoyisa ezweni lonke. Lokho kosekunakekelile lo ngalesi sikhathi ke umnumzane kuJulius Malema ebuza ke lo empeleni ke nje ebuza kuMasemula ngokuthi kuMkhwanazi isolo ufike lapha kwakhuluma ke wahlanza ke iqiniso. Waphindwa waveza ukuthi noma ke ngabe ke uyakwazi ukwenza ke izinto zokudelete uthi ke bona ke nje ke beyinhlangano ke yamaphoyisa bayakwazi ukuthi ke bethola ke ama message ufaka phakathi ama V1s. Lokhu kwenzeka kuMalema uthe mangabe ekhuluma ngegama lika V1 washintsha ke nasebusweni iParliament ke lonke lakhathazeka njengoba lithi lifuna ukwazi ukuthi ke iyiphi le nkampani ke yenza ukuthi kutholakala ke lama V1s noma ke mhlawumbe ingabe iqashwe inkampani ezimele yini kuza kanjani ukuthi ke bekwazi ukuthola ke ama V1s. uMasemula uthe ngekaza kuphenduleke lokho. INingizimu Afrika ke yonke ke buka sengazi ukuthi ke ithembi lutho emva kwale nkulumo kaGeneral Mkhwanazi njengoba ke naye uMasemula esethe kwaqinisekisa ukuthi ke nembala bayakwazi ukuthi ke bephenye bethole ke nempela ama message kadeletiwe okufaka phakathi kama V1s lawo ke niwasendela kamashende ke wenu. General Mkhwanazi told us that you guys can search WhatsApps including a view once and deleted WhatsApps and all of that. Do you have an equipment like that as subs, or have you outsourced that responsibility to a private company? And if it's a private company, whose company is that? And how was that tender awarded? Honorable Chair, because we don't want to be searched here WhatsApps by Matlala. Yeah? You give Matlala's tenders there. Only to find this the WhatsApp thing is in the wrong hands. So we need to know if it's private, who. But if you've got equipment, that's enough. Thanks, Honorable Chair. The question is quite sensitive to answer this one, but we don't use service providers. But so meaning it's internal. I don't want to confirm that we can do that. No, General Mkhwanazi came and told us. He said it himself. It's not like we're bringing a rumor or anything. He was sitting there. He told us that they search WhatsApps. They take your phone and search WhatsApps, and they've got it. Even if you delete, they will still find a way of using whatever equipment. So it's not a rumor. He came here and told us that. So I wanted you, as a top cop, to confirm if indeed that is correct. Thanks, Honorable Chair. I'll have to go back and check with my division, crime intelligence. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyichiyane.